Sanibonani, igama lami uMathule. Sokwenza isibonelo sezindlela zokuqoka osomahhovisi. Iqembu labantu abangu-9 lifuna ukuqoka ibhodi labosomahhovisi abawu-3 okungumongameli, isekela likamongameli nonobhala. Zingakhi izindlela ezikhona zokuqoka ibhodi ebantwini abangu-9? Manje sizocabangela ekutheni umuntu oyedwa ngeke abambe isitulo esingaphezu kwesisodwa. Uma ngiqokwe njengomongameli ngeke ngisakwazi ukungenela ukuba unobhala noma ukuba iphini likamongameli. Manje-ke asicabangele ngalezi ezintathu izihlalo lezi ezahlukene. Sinomongameli oqala, bese-ke sibe nesekela likamongameli kanye nonobhala. Asithi siqala ngomongameli bese asikakhethi lezi ezinye izitulo. Mangakhi amathuba wobumongameli? Kunabantu abangu-9, ngakho-ke namathuba wobumongameli angubani? Azoba ngu-9 amathuba wokuba ngumongameli. Manje-ke sizoqoka oyedwa lana, sizoqoka oyedwa kwabangu-9, sizomkhipha ekungeneleni ezinye izihlalo ngoba kumele kube nozoba ngumongameli oyedwa. Kwabangu-9 uzoba ngumongameli, umkhiphela eceleni loyo muntu loyo ozoba ngumongameli ngoba sekangumongameli. Kusele abantu abangaki ukuthi babe yisekela likamongameli? Kusele abantu abawu-8. Manje-ke naye usekhishiwe eceleni, sekayisekela likamongameli. Manje sokusele abantu abangaki ukuba unobhala? Manje-ke sokusele abantu abawu-7 ukuba onobhala. Uma ungacabanga ngazo zonke izindlela ezihlukile zokuqoka ibhodi kubantu abangu-9, kunabantu abangu-9 lana. Sophinda futhi uma futhi soqoka i-vice president, usekela mongameli, kusala 8 bese kusala 7. Phinde asikho isidingo sokuthi wenze kanjena. Bongaqala nangomabhalane nakhona bebasazoba ngu-9 abantu, noma beyiphi indlela bozoqala ngayo. No-9 bosazoba no-9, phinde ngo-8, phinde ngo-7 futhi lokhu sibone lana u-9 phinde ngo-8 ukunikeza 72, phinde ngo-7 ukunikeza u-504 yezindlela ongaqoka ngayo abantu abangu-9. Yona-ke impendulo lena 504.